Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimela samaMpondo, ubaba omkhulu phakathi ami. Wayethwele ubunzima obukhulu kakhulu uShembe njengoba phela wayesefakelwe amacala amaningi enkantolo. Njengoba naye umnyayiza kaNdabuko wayengazibekile phansi, wayengafuni nakumbona uShembe kuyo le ndawo yakwaNongoma. Njengoba uShembe waze wahlabelela sona lesi sihlabelelo sakhe sithi, lalela Zulu, lalela abantu bangiphethe ngezwe lethu. Siyazizwa izizwe ziyavungama, zivungama ngawe njengezinyoni. Sisha izinyoni, sisha amahlokohloko. Acekezela insimu kaDingane noSenzanga khona ayiqedile mamu. Sizwa ngomnyayiza kaNdabuko. Leso sihlabelelo phela kwakungamazwi umkhankaso wakhe umnyayiza kaNdabuko ezinduneni nasemabuthweni, ekhankasa kona ukuthi abantu abavuke emaqandeni bebheke lo muntu ofikile kuleli zwe ofuna ukudla izwe lakwaZulu. Nazo izizwe zivungama ngayo le ndaba yakhe uShembe. Phela umnyayiza wayesezwile ngazo izinhloli ezindaweni ewakudlule kuzo uShembe, nezimanga ayesezenzile khona, nemisindo eyayisisukile kuzo ezinye izigodi ayedlule khona uShembe. Kodwa nayo induna lena phela eyayithunyiwe kuye uShembe yabhayiza yaphela ngalesi sikhathi ibuza kuye ukuthi uphi uShembe khona emzini waseLinda, owavele wayikhomba kwelinye ibandla lamadoda. Lawo madoda athi uma nawo esebuzwa yiyo induna lena ukuthi uphi umnikazi wale ndawo, yakhomba yena uShembe lapho okusuka khona induna. Induna yabe simtshela umyalezo wawusuka khona enkosini uSolomon. Wabe sevuma uShembe ukuthi, ngiyezwa mntanami, ngizofika kusasa ekuseni. Kodwa ngakusasa akayanga enkosini uShembe, wavele waqoqa izimpahla zakhe wakhuphula intaba iGuqe ebheke kumkhokheli wakhe uJanet ezivuma. Wawela umfula uPhenyane, wathatha indlela ibheke eMahlombe, wawela imfula iVuna. Ilapho atshela khona ayehamba nabo ukuthi abaqhubeke nohambo. Wathi ukuthi gozololo walungisa okudliwayo, kanti usala lapha nje uyazi ukuthi kwenzakalani, njengoba efunwa ngamaphoyisa, memfu iphoyisa umjiyakho wakwaMbambo lisuka khona enkantolo kwaNongoma. Ilapho wabona khona uShembe ukuthi kade belokhu bemlandela. Nangu nomntwana umnyayiza kaNdabuko ukhona kulolu hlelo, ufuna ukuba neqiniso lokuthi uShembe uyaboshwa. Umnyayiza wathi uzama ukusondela eduzane kaShembe ukuthi akhulume naye, kodwa uShembe wavele waphakamisa isambulela sakhe emdikila ukuthi angakhulumi naye. Wabe seqhubeka nendlela uShembe esebheke khona phela enkantolo. Ibandla laqhubeka njalo liya kwamkhokheli uJanet Mdlalozi. uShembe waze wafika enkantolo kwaNongoma kuyo imantshi yomlungu ababeyibiza ngokuthi uNtsengisi. Bathi bangahlangana naye uNtsengisi wambuza ukuthi ngabe uwe uShembe na. Akabesange salokhu elinda impendulo, wabe sembuza ukuthi uwe lona uthatha abafazi babantu kanye nezingane zabantu, ngizwa abantu besho kanjalo. Wabe sephendula uShembe wathi cha kunjalo, kusuke kungamakholwa lawo angilandelayo, futhi awaphoqwe muntu, wasuke eze uzokhonza uNkulunkulu. Imantshi yaphendula yathi umntwana omkhulu umnyayiza bengeke aqambe amanga. Ushilo ukuthi wena uthatha izingane zabantu uhambe nazo. Kodwa imantshi yoNtsengisi ayimchithelanga isikhathi uShembe, yabe isimnqumela uGwalikati ukuthi akaphume aphele lapha endaweni yakwaNongoma. Kodwa uShembe akakwenzanga lokho, waziqhubekela wahamba eshumayela izwi likaNkulunkulu khona lapha endaweni yakwaNongoma. Lo muzi waseLinda wayiwakhe ngawo unyaka ka-1917. Kodwa nalo ibandla lamasheshi elaselisabalele kuyo indawo yakwaNongoma elalifike nakho phela ukuqamba abantu amagama esilungu, njengaye umfana omncane abamqamba abelungu bathi uMeshaki Ntombela, owaluzwa naye lolu dumo lukaShembe khona lapha kwaNongoma
owayesonta kulo isonto lamasheshi. Owezwa izixuku zabantu zikhuluma ngaye uShembe ukuthi kunomuntu ovela ezulwini. Lo mfana wakwaNtombela wayefisa ukumbona uShembe. Yilapho athe uya khona esikoleni wafika ekhaya kukhala ibhungane kuthiwa umndeni wakhe wonke uhambile phela uya kuye lo muntu okuthiwa uvela ezulwini. Akabange sayibambezela lo mfana naye waphuthuma khona elinda. Wafika lo mfana wakwaNtombela wama ngasemnyango. Wafike wabuza kwenye insizwa kaMsweli eyayiphatha izimpahla zakhe uShembe. Wathi ngabe umfundisi uShembe uvela ezulwini yini? Wavuma uMsweli. Wasethi lo mfana wakwaNtombela uyafisa ukumbona uShembe. Wabe sethi uMsweli ngeke ukwazi ukumbona namhlanje ngoba baningi kakhulu abantu abathandazelayo endlini. Nangempela indlu yayigcwele phama. Phela ngawo unyaka 1917 kwakunomkhuhlane omkhulu owabulala abantu abaningi. Umuntu wayegula izinsuku ezimbili kwelesithathu usuku ashona. Odokotela nezinyanga base behlulekile. Abantu base besinda khona lapha emzini kaShembe. Ngenhlanhla yakhe lo mfana wakwaNtombela, iphupho lakhe lokubona uShembe lagcina lifezekile ngoba wathi esathi nje, nangu uShembe sengena ngesango uhamba yedwa. Uze ngakho phela ukuzothandazela abantu. Abase behlangene khona lapha emzini wakwaNtombela. Yilapho wathola khona ithuba elikahle lokuthi ambuke kahle lo muntu. Waphinde waqaphela nokuthandaza kwakhe lo muntu uthandaza kanjani. Yilapho amangala khona umfana wakwaNtombela ukuthi kwehlukile umthandazo walo muntu. Awufani nemthandazo esiyithandaza lapha kulamabandla. Owakhe umthandazo ufaka namakhosi akhona lapha kwaZulu odingane nosenza ngakhona noshaka. Lowo kwamethusa kakhulu lo mfana wakwaNtombela ngoba wayengawuthandisisi kahle lo mthandazo ababefundiswe wona phela eSheshi. Ababethandaza ngawo bebize phela indlovukazi yakhona eNgilandi uQueen Victoria kanye naye uKing George, becela kuNkulunkulu ukuthi bengene ngaphansi kwalamakhosi. Lo mfana onguMitchell Ntombela wajabula kakhulu ukubona uShembe wokuqala. Lowo kwakumnika ithemba lokuthi usezohlukana nale mithandazo yakhe yokuthandazela ukuba ngaphansi kwabelungu. Waqhubeka njalo udumo lukaShembe ukusabalala kuyo yonke indawo yakwaNongoma ukuthi usindisa abantu. Kodwa lezo nkulumo zazimbangela okukhulu ukutha kuwo amakholwa ezimishini ayehlala ngokumbophela amanqina enyathi. Njengoba nabo abantu ababehlala khona phela eLinda behlala naye uShembe ababemlekelelile ukwakhiwa kwezindlu ezagcina zifikelele ku-33, baphinde batshala namasimu amabele. Kodwa kwakubuhlungu ngoba kukhona abantu ababehlala ngokunyonywa njalo ebusuku bezoshisa lamasimu amabele ayetshalwe yilo ibandla lakhe uShembe. Kwacaca ukuthi uShembe akafuneki kule ndawo. Yilapho kwazwakala khona izindaba ezazithi uShembe uyafuneka, ufunwa yiyo phela imantshi yakwaNongoma ngecala lokuthi wakhe lo muzi waseLinda ngokungemthetho. Lezo zindaba zaze zafika nakuyo inkosi uSolomoni. Kwathiwa nayo inkosi uSolomoni yonile ngokuthi ibeke uShembe kule ndawo aze aphinde akhe lo muzi ngaphandle kwemvume eyayisuka enkantolo kuyo imantshi uNtsingisi. Ngaleso sikhathi imantshi uNtsingisi yayithukuthela iveva njengoba phela yayimtshelile ekuqaleni ukuthi akaphume aphele kule ndawo kodwa usekho. Wayehleli kabuhlungu kanjalo kuShembe kuyo indawo yakwaNongoma ehlaselwa yiwo amakholwa angabantu abamnyama ayesonta eSheshi ephinde ehlaselwe yibo abelungu abasebephethe umbuso wakhona kwaZulu, ephinde ezoba yiso isitha sawo amabutho afana naye umntwana omkhulu uMyayiza kaNdabuka. Nayo inkosi uSolomoni iyehluleka ukumvikela njengoba nayo yathatha isifungo sayo inkolo yamaSheshi.
Njengoba ibusa ngaphansi kwayo inkantolo yabelungu eyiphethe, njengaye uJohn Langalibalele Dube owayeboshwe yiyo le nkolo yobuKristu eyayenza ukuthi ehluleke ukulwela abantu abamnyama ukuba bethole umhlaba. Nayo inkosi uSolomoni yehluleka kanjalo ngoba yayenze isivumelwano nayo inkolo yabamhlophe eyayingenamandla ukujika imithetho yenkolo yayo. Yagoqa lapho eGumgedlela Mzulu amafutha omkhovu 20 Mneso waphade ame.